ngasedumbe la ngidaba khona engizele namhlanje ukuzozethula kini futhi njengoba ningazi ngiyazi khona abangakangazi ngizokwethula umsebenzi wami omusha la osihloko sithi sicula nezitho okuyalibhamu yami ephume emasontweni amabili endlini eshisa ikhotha kakhulu okubaluleke kakhulu engizokukhuluma nakho ukuthi ngicela ukuthi niphuthume itori nilithenge nilalele nalaba abangaziyo kugqugquzele nalaba abangangazi ukuthi bephuthume ndawonye behambe boyithenga imnandi kakhulu usoyikhethela nawo la uthanda khona uzi ukuthi mhlawumbe kukuphi la uthinteka khona uma futhi kukhona la ungathinteki khona mhlawumbe noma la uzokhona ukuthi kukhona la okunekuhle kahle khona nelungelo futhi lokuthi ukwazi ukuthi ubuye kumkhulume nawe i-albhamu esikhuluma ngayo-ke i-albhamu yesibili kuma-albhamu esengingawakhipha ngophelele ngithi i-albhamu ekingangifanisi kulo nyaka sengikhipha i-albhamu esisicula nezitho i-albhamu eshisa kakhulu-ke bafowethu ngeke size siqambelana manje akekho umuntu ongakayizwa kubaculi nje bebonke nokufakazi ukuthi even nabaculi asebekhona mhlawumbe endimeni asebebadala asebeke bayithi sebekwazi ukuya-ke imbani futhi nomsebenzi wamangenzelo nyaka kuwo umsebenzi ojabulisa kakhulu so engingakusho futhi kunabaculi engisebenzisana nabo nyaka uphelile abantu abafana noduma kahle uMfowakaNkosi ngisebenze kahle kakhulu-ke noduma kahle kuze kufike la ekutheni khona abone nokuthi nokuthi ngoba usukhulile usunelungelo lalo ukuthi mhlawumbe ungayibambela kuzo zonke izinto ngokubona kwakhe-ke njengendoda esimkanilungu nkoni kamasikane sibe-ke sesibonisana nami ngabona ukuthi nola kuhle ukuthi ngingaqhubeka nami ngiyiveze ubumina ngoba kubalulekile lo muntu kamasikane ukuthi noma ungasebenza nomuntu oludinini ufuna ukuthi uzazi ukuthi ubani nabantu bekwazi ukuthi ubani so nje kube intokozo enkulu ukusebenza naye namanje futhi sisasebenzisana ngey'ndlela ezinye okungakapheli ukusebenzisana kwethu naye engicela ukuthi nabanye abantu futhi bengakumangali mhlawumbe ukungibona ngingekho eduze kwakhe noma naye ngekho eduze kwami kulezi khathi zokusebenza sey'duze uyindoda naye esesuke yabhizi kakhulu so engingandlula-ke futhi kukho lokho ngiphinde ngize la ekutheni khona ngizocela kakhulu abantu abangabahleli bemicimbi ukuthi ngiyacela ukuthi beke bezizwele nathi singama-artist asemasha abantu abasaziyo-ke banobufakazi balokho ngoba kunemidlalo esiyihambayo futhi mina nje kunemidlalo eminingi esengingayihamba imidlalo emikhulu sibese njengomdlalo ephika imidlalo eyangamelwa ngabantu abaningi kakhulu futhi eyaba intokozo enkulu neyaphumelela eyaba yisasasa nje elikhulu kubantu esikwazile ukusebenza kuyo kwangaba khona futhi inkinga abantu bajabula ngale ndlela so engingakucela kakhulu ukuthi siyacela nakubo abantu abanjengoba kumcineka ngoba yibona kakhulukazi abantu abangabahleli bemicimbi abaqavile umculi kamasikane bala nabongelozile baningi kakhulu nesibaqede ukuthi siyacela ukuthi sithi ithuba lokwazi ukuthi sisebenze nabantu besazi abantu ngale ndlela singama-artist sisonke nje yilokho kakhulu engingakudlulisa kubahleli bemicimbi bese ngiphinde ngidlulisa ukukhala kakhulu kula bantu abakhokha umculo wethu singama-artist lokho kuyasilimaza kakhulu-ke thina ngoba imali esiyikhiphayo umsebenzi umculo kamasikane cabanga ukuthi mhlawumbe ngabe nathi manje namhlanje sidrayiva ama-Fortuna njengabo labo abanye abangozabethu kodwa lokho akwenzeki ngesimo sokuthi umculo wethu utholakala ey'tradini kakhulu umculo wethu utholakala kuma-USB i-USB-ke ayimusa umuntu phambili nangelilodwa nje ilanga kubuhlungu ukuthi uthole ifoni ebusuku ngo-12 ufonelwa umuntu lele athi hey Ndumiso umculo wakho wendoda umnandi ngiyithanda nengoma yakhe ethi mhlawumbe esicula nezitha noma ingoma yakhe ethi badidwa ingoma kodwa engakazi aza esitolo uyithenga i-CD so nje ngicela ukuthi bafowethu kimi nonke niyazazi-ke ngokuhlukahlukana kwenu ninabalandeli bomasikandi
nani-ke abanye wasekhona phela noqhawe lami ongakwazi ukuthi umuntu umshini uma ukhuluma naye. Siyacela ukuthi nami koqhawe lami nisishembeze phela njengabo bonke abantu abashendezayo emhlabeni kodwa ukushendezwa navele sekuba yinto ekhona. Sicela ukuthi nisishembeze niye nje ey'tolo nisithele nisilalele mhlampe khona engakuthola ngidinga futhi mhlampe niwatshele namaqhawe akwazi ukulungisa mhlampe lawo maphutha asuke nawo. Okunye ngifisa ukudlulisa i-albhamu yami entsha iphumile ekuthiwa Nezipho. Esifike enzima-ke yadayisa inani engingikwazi ukulibalela wena umthandi kaMaskandi ngoba lokho kungahle kuthuthe kakhulu. Bengicela ukuthi niqhubeke nihambe ney'tolo niyithenga ngoba uma mhlampe ungathi uyayibambezela ungagcina ungasayitholanga. Albhamu eshisa kakhulu-ke le. Ngizocela ukuthi-ke bafowethu siqhubeke njalo nalaba asebeyithengile ngicela ukuthi begqugquze nabangayithengi ukuthi bahambe boyithenga. Okunye futhi ngifisa ukudlulisa kulaba baculi abakhona abasebancane abanovalo kakhulu nabathatha izinto ngamawala. Umuntu athi uma efika umculo kaMaskandi bese esebenzisa ukuthi mhlawumbe uma ethuka omunye umuntu noma oza kwabo lokho kuzomisa phambili. Kukancane-ke lokho kwenzeka kakhulu. Ngiyakubona nje sekutshaleke kakhulu endaweni eningi ethi umuntu uma efika emculweni umbone umuntu esethuka abantu abaphezulu kuye ngoba ethi kungaba mhlampe indlela ukuthi akwazi ukufinyelela ezingeni labo. Ngiyabaqwashisa kakhulu abantu abafana nabo labo ukuthi behlise kakhulu ukwenza lokho ngoba kugcina ungasasiboni sithi njengabaculi noma nani ningabalandeli ukuthi kahle kahle inhloso yakhe yini ukucula noma